abasha bonke. Angithi nje amen bantu abasha. Amen bantu abasha. Amen bantu abasha. Amen. Silale nesizothokoza bazalwane. Bonke nethuba lokuthi ngibe lapha kwenu. Ngizokuthi socialisha nje uNkulunkulu akubekile mina. Angizoba ngida kakhulu bazalwane. Ngizocela sivule kwabaseRoma chapter 3. Sizofunda verse. Siqala verse 19. Kepha siyazi ukuthi lokhu okushoyo umthetho ukukhuluma kubo abasemthethweni ukuba yonke imilomo ivinjwe izwe lonke libe necala kuNkulunkulu ngokuba ngemisebenzi yomthetho akukho nyama eyakulungisiswa phambi kwakhe ngokuba ngomthetho kukhona ukwazi isono kepha manje kubonakalisiwe ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngaphandle komthetho ufakazelwa ngumthetho nabaprofeti ngisho ukulunga kukaNkulunkulu ngokukholwa ngoJesu Kristu kubo bonke abakholwayo ngokuba akukho mahluko ngokuba bonke bonile basilelelwe inkazimulo kaNkulunkulu balungisiswe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okuKristu uJesu omimisileyo uNkulunkulu kubabe inhlawulo ngokukholwa egazini lakhe kubonakaliswe ukulunga kwakhe ngokuyekelelwa kwezono ezenziwe ngaphambili. Amen. Amen. uNkulunkulu ubesikhulumile nje kakhulu izolo ukhulume ngefaith ukhuluma ngokuzwa izwi laNkulunkulu ibindaba bekuPeter uthi Peter wabona uJesu ehamba emanzini esethi uJesu eza wafanele azi ukuthi njengoba seshilo ungenzeka wakusebenza ifaith Amen. ngoba le ndlela lesihambayo ihanjwa ngefaith ngicela ukuyifunda ngezibizi ngizoyiqala la ku verse 21 but now God has shown us a way to be made right with him without keeping the requirements of the law as was promised in the writings of Moses and the prophets long ago. We are made right with God by placing our faith in Jesus Christ. Ukulunga kwethu akusekho emthethweni. Sesilungisiswa ifaith. Ukholo. Izono zethu ayisahlanzwa umthetho. But silungisiswa ngefaith. Ithi lapha ngaphezulu ku-19 obviously the law applies to those whom it was given for its purpose was to keep the people from having excuses and to show that the entire world is guilty before God. Umthetho wawungenawo amandla okulungisa izono zethu. Umthetho wawukhombisa kuphela ukuthi uwone kangakanani umhlaba. Ukuthi umhlaba ulungile kangakanani. Kwase ngena ifaith kwayimasi lungisiswa uNkulunkulu sesibonakala singcwele. Uthe umntwana kaNkulunkulu obela manje we should not give in to temptation. And silunga masihamba ngomoya. Amen. Asilungi ngomthetho. But ilunga into yethu ma sesihamba ngomoya sesamkele ifaith sesihamba ngokholwa uma kufakaze ngokuthi lelisono lelakhiwe kanjani bechaza zonke ingqinamba but into emphasizile ukuthi bekhanja ngokholwa nami ngikubonile ukukholwa kwala ekhaya sisasuke entendeni ukhulunywa ngendlela engekho ikhulunywe ibe khona kuthiwa kuzoba nendlu lapha and uhanje ngaleyo faith size saba la sikhona ngoba bekhanja ngefaith besikhona ingqinamba bekukhona okwakhona kodwa ngenxa yokuthi
le ndlela besihamba ngefaith besingahambi ngokwazi kwethu nangamandla ethu because awuzokwazi ukuyihamba ngamandla akho awuzokwazi ukuzihambela ngokwazi kwakho because kwazi kwethu kufishane kuyaphela endleleni but mawuzohamba ngefaith uthembe yena uPetro wakwazi ukuhamba emanzini ngenxa yokuthini wathemba izwi elisuka kuJesu mawusuthemba ukusho kwakhe eseshilo ukuthi woza kwama again ability yokuhamba emanzini lawa amanzi makushiwo kwangaziwa amanzi amile amagagasi kwakuyistorm mawungaseshi istorm sasolwandle amagagasi iheight yawo adlula lawa esiwafica ebeach but wakwazi ukuhamba phezulu kwalawo magagasi ngenxa yokukholwa ukuthi ushilo uNkulunkulu and mayiseshilo kufanele wena ungezele ngokukholwa kwakho then uzokwazi ukuhamba because endleleni kunzima impilo lesiyiphila le ayilula ayidingi ukukholwa ayidingi ukuthemba amandla akho because amandla ethu ayaphela endleleni mafishane kakhulu amen uqhubeke lapha ku verse 27 ithi ngakho uphi ukuzibonga na uvalelwe phandle ngamthetho muni na ngowemsebenzi na qabo kodwa ngomthetho wokukholwa uthe umntana kakhulu asikwazi ukuziqhatsha thina awukwazi ukuyishaya isifuba ngokwakho hayi yenza ukuthi mina yenza ukuthi ukukholwa kukhiphe lokho okuthini ukuthi lonke udumo sibisa uNkulunkulu esikutholayo bonke sikukhumbula sikisa kuyena ngoba thina senzanga lutho asikwazi ukuthi ngivuma amandla ami ukuthi hayi ngilandele ilizwi kaNkulunkulu ngilandele cha isona ngiziyekelanga ngisokukholwa angiyekanga ukisolo nje just because ngiyeke ngoba ngiqale ngakholwa kwase uma ngikwazi ukunikezwa amandla ngiyekisona because angeke ukwazi ukusiyeka ngokwakho ngamandla akho but udingeka ukukholwa ukuthi lo muntu ophakathi kuwo somamukele uyena ozokwazi ukuyekisa isono amen siqhubeke ku-31 ngakho ke umthetho siwenza ize ngenxa yokukholwa naye qala kanye kodwa siyawuqinisa umthetho lethi ngesingisi u-31 well then if we emphasize faith does this mean that we can forget about the law? Of course not. In fact, only when we have faith do we truly fulfill the law. Yes. Last khona ukuthi uqiniseke umthetho kaNkulunkulu la sihamba khona ngefaith. Lize lisibone indawo akwenzeki ukumthokozisa ngaphandle kokukholwa. Asizokwazi ukumthokozisa uNkulunkulu singakhona. Amen. Kufanele ube nefaith. Ukukholwa awungayenzi sense. Ukukholwa abantu abangazokuqonda ukuthi kahle lo muntu kwenzakalani ngaye. Ngeke ngathule ingoma lapha ekhaya ngaze ngayihleka lethi ngicebile kakhulu. Ngicebe kuphi? Inyama yakho uthi ngicebe kuphi? Cha, angicebile ngokwenyama. But sengizinto esemoyeni. No, ngicebile kakhulu. Angakho mhlawumbe ngaphatha ethi I lokhu kwenziwe. Bathi ngenxa ukuthi ngamukele yena ngefaith ngokuthi ngithembe yena ngiyazi ukuthi noma ongizwayo mhlawumbe ngathi lo mfana wamakhelwane useyahlala ngoba manje ukhuluma ngokuceba engenakho leyo ndlela bathi izingcebo yangaphakathi ngoba masukholwa la uzwa khona ingcebo yangapha awukhathazeki nokuthi awazi sohlathi ukuthi abantu bathi awukhathazeki ngoba bekutsheliwe ukuthi ungayikhathazi kusasa linokwayo and provide you ngasibe yini ukuprovide faith efanele sambe ngayo amen faith engayenzi sense ngoba vele ingqondo zincane kufanele ukwamukele ukuthi awazi lokho kufanele sikwamukele ukuthi asazi uNkulunkulu yena wazi
ngicela uma ukuthi yabona thina asizokho. Asazulutho ngithi nje nami ngibona ukuthi yena angazi lutho. Mangifika uNkulunkulu kufanele ngehle ngizisa ngazi. Ngithembe yena. Ngifunda kangakanani bathi ukuthemba yena. Ila ngipheleliswa khona. Amen. Esikuze sidlulela kwaseRoma 4 verse 4 5. Ukufunda ngesingisi. When people work, their wages are not a gift, but something they have earned. But people are counted as righteous not because of their work, but because of their faith in God who forgives sinners. Jesus. When people work, their wages are not a gift, but something they have earned. But people are counted as righteous not because of their work, but because of their faith in God who forgives sinners. Hallelujah, bazalwane. Amen. Hallelujah, bazalwane. Asilungile ngoba nakho mhlawumbe khona esikwenzile. Asinamsebenzi esingayikhombisa ukuthi sengenze something. Jesus. Khona sengikwenzile mhlawumbe ongenza ngibe ngcwele okuhle. That is why singakwazi nokuphakama. Hallelujah. Sikwazi ukuphakamela abanye abantu. Ngoba lento esinayo manje siyitholile umusa. Esifanele ngokufanele. Lento esinayo manje lento sesiyitholile. Lokukhuleka okungaka esesinakho akuqhamuki kuthina, aqhamuki ngisho emandleni ethu. Bangenxa ukuthi sibeke ifaith kuNkulunkulu. Oyila sesilungisiswe khona emehlweni kaNkulunkulu. Bese ngalungile enhlobo. Kwathi ngokufa kwaJesu kwama sesithola ilungelo lokuthi nathi sesilungile. Hallelujah. Hallelujah. Verse 15 and 16. For the law always brings punishment on those who try to obey it. So the promise is received by faith. It is given as a free gift, and we are all certain to receive it, whether or not we live according to the law of Moses. If we have faith like Abraham, for Abraham is the father of all who believe. Hallelujah. Amen. 16. So the promise is received by faith. It is given as a free gift. Ngoba thubula family. Leli family limahhala kepha liyabiza. Mahhala. Jesus. Sithole nje mahhala. I-expensive. Ayibizi kanje into yakhona. Ikunikeza ukukhuleka ngaphakathi. Usizwe ukukhuleka. Sithi inkinga zikhona uphethe nje uhambe emanzini amakhulu agubuzayo. Bathi ngoba ukholiwe ukwazi ukuba ne-ability yokuhamba kulawo manzi. Na uzoba ne-ability yokuhamba phakathi kwey'nkinga zakho ucula iculo lokuthi ucebile. Ungacebile unyango itshekile. Bathi ngoba ukholiwe ifaith isinikeza lawo malungelo. It's free. Fulele kona wonke umuntu. Ayikhethile bani, ayikhethile singa, ayikhethile ukuthi ufundile, ayikhethile uncane. Ifaka wonke umuntu. Wonke umuntu wabelekile. Akekho uvaleleke ngaphandle. Nawe usangelivuma leli vangeli. Hallelujah. Amen. Siku Romans chapter 5 verse 3 and 5. Hallelujah. Amen. We can rejoice too when we run into problems and trials, for we know that they help us to develop endurance. And endurance develops strength of character, and character strengthens our confidence, hope of salvation. And this hope will not lead to disappointment, for we know how dearly God loves us, because He has given us Holy Spirit to fill our hearts with love.
Sesinikezwe nomoya oyingcwele. Sesinikezwe umngane omusha manje. Ngokwamukela leli ivangeli. Sesinomngane omusha manje. Osigcwalisa ngothando. Ngisho ungathandiwe emhlabeni usizwe uthando. Hallelujah. Ngisho ungathandiwe usizwe ugcwele uthando. Amen. Ithi because endurance develops the strength of character, and character strengthens our confident hope of salvation. Lapha kumaHebrew lithi ukholo ukuthemba izinto ezingekho. Into ongayibonanga. Kunevesi sasifunda kuSunday school eHebrew 11 verse 3. Ethi ngokukholwa siqonda ukubizwa lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Ukuba esikubonayo kuvele kongafunwayo. Leyo faith ekufanele sihambe ngayo. Yokuthi lento oyifunayo wena. Uvele uthi senginayo. Ake uyibambe uthi yazini ke manje ke senginayo. Irregardless of the situation, irregardless of ukuthi kunzima kangakanani manje. Ake uyibambe ngefaith. Because without faith, once kwanzima bazona bayeka. Ushiye phansi khona. Ungathembi wena ukuthi izolandela imithetho kuzoba nemithetho kanjani. Asena mthetho manje. We are no longer under the power of umthetho. But sesiphila ngefaith. Ngokwamukela inkosi uJesu Kristu. Amen. Sidlulele kuRomans chapter 7. Verse 5 from there, when we were controlled by our old nature, sinful desires were at work within us, and the law aroused these evil desires that produced a harvest of sinful deeds, resulting in death. Especially ukuthi isono sidathu ukufa. La lithi iBhayibheli lo mthetho wakudala, umthetho nje by nature. Ingane ngisho ngayitshela manje ukuthi ungathinti lapho la ivele ifuna ukuthinta khona ngempela. Injalo le nature yethu. Umthetho wahluleka. Awukhona umthetho. Abantu bayalazi iBhayibheli but abaliphili. Ngenxa yokuthi balithatha njengomthetho. Asiphili ngomthetho, asiphila ngefaith. Hallelujah bazalwane. Because umthetho, the more uthi ungatshoni la ufuna khona ukutshona. The more uthi ungatshoni la ufuna khona ukutshontsha. Awusukwazi ukunqoba isono ngokuthi uzolandela umthetho. Asinawo manje ukulandela umthetho. Asinawo. Uma nje senze nabashayi bomthetho abaphethe kuyibona abaphethe umthetho khona abawugada. Bona futhi uphinde beyibona abawuphulayo ngoba vele inyama iyafuna nje ukuthi ngahlezi iphikisana. Amen. So bazalwane isono siqoqa ngokukholo. Hallelujah. Ithi mayiqhubeka. When we were controlled by our old nature, sinful desires were at work within us, and the law aroused these evil desires and produced a harvest of sinful, resulting in death. But now we have been released from the law, for we died to it and are no longer captive to its power. Now we can serve God, not the old way of obeying the letter of law, but the new way of living in the Spirit. Hallelujah. Sesiphila ngendlela entsha ukuhamba emoyeni in spirit. Inqotshwa ngumoya. Akunasono ozokwazi ukusinqoba nje ngokuthi uzosiyeka. Siyekeki. Sinqotshwa ngokukholwa. Once wayamkela nje lento. Once wayikholwa. Uyaqala uyanqoba. Zonke izono ithe lapha ngaphambili. Izono ezenziwe ngaphambili siyasula. Wathi uyikholwa nje imahhala for free bazalwane. Imahhala Jesus. Waqhilazwe isono imahhala ikona. Ungabi isigqila sesona ikhona into imahhala. Ingabizi
Ithi ingafuna emnikele, ingafuna lutho wena. Ifuna nje ukuthi ukhole. Imahala ha. For free. I charge lutho. Engama charges. Hallelujah. Hallelujah. This is like verse 11. So sin took advantage of those commands and decided and deceived me. It used the commands to kill me. Okay, la bebezi ngaphezulu. Petru bekhuluma Paul bekhuluma ukuthi incwadi yomthetho bekuyiyo already arouse our desires. Because ukona kuba desire. The more kuthiwa the more inyama ikhanyela khona ngempela. Amen. Because inyama ikanjalo bazalwane. Inyama yethu ifuna okwayo. Yeah. Umoya ufuna okwayo. Yeah. That is why when isiphile emoyeni. Yeah. We need to live in the spirit. Masihambe endleleni singahambi nje ngokwazi kwethu, singahambi ukuthi ngizoyiyekela izinto cha. Asikwazi ukuyiyekela. Yeah. Asikwazi ukusenzela. Nezinto ezifunayo uyithola ngokukholwa. Amen. Hallelujah. Amen. Let's Romans 8, verse 5. Those who are dominated by the sinful nature think about sinful things, but those who are controlled by Holy Spirit think about things that please the Spirit. Sesiguquliwe manje. Nawumuntu omusha akugxile thina ufuna izinto ezizo-entice umoya wakho. Holy Spirit, izinto ezizojabulisa Holy Spirit. Ake ukhohle kancane izinto esizojabulisa inyama. Awukhohle ama-cravings akho, awukhohle ama-desires. Ake ugxile emoyeni. Uhambe ngokuthi umoya ufunani. Umoya ufuna ufundiswe. Umoya ufuna ukhuleke. Hallelujah. Umoya ufuna nje uhlezi usemkhulekile. Uthi khulekani ningaphezi. Mawuthola ithuba lo 15 minutes ubukwe nje umuntu omusha uyawenza umehluko empilweni yakho. Amen. Usuku usuphele sonweni la. Usuku usuyibulala inyama athi upholi siyayibethela. Usuku usuyibethela uqeda ngayo inyama. Amen. Ngoba lento isiphila la phakathi kwethu zila. Inyama la spirit sila phakathi kwethu. Kade ngibona ivideo yeposto uma sila phakathi kwethu siphila la. Inyama ifuna okwayo. Ithi ngikhathele mina ngifuna ukuthandaza. Ngifuna ukuthi thandaza. Fanele thandaza. Keep on praying. Keep on praying. Malivele ithuba. 5 minutes nje. In prayer, ungazomemeza ungazothini, in prayer uzohamba ngespirit. Because vele akuyaphela amazwi sothandaza ngayo, but umoya ngalo uzokunikeza, uzolokhu ukhulekile ungapheli. Inyama izokhathala vele, izokhathala but umoya uzolokhu unikezile amazwi ukuthi uzokhuleka uthini kena. Inyama ezincane ayikwazi ukuthi ingakhuleka unomphela njengegalo sesithola sithi kuthiwa sibemeza ubusuku nemini sithungcwele nje every day kuyahlwa siyaphakama sithungcwele kuyasa sithungcwele iyashona sithungcwele inyama yethu ayikwazi. Hallelujah. Senzuvala bazalwane. Siyivala ngoRomans chapter 9 verse 10. Romans 10 verse 9. So if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your hearts that God raised him from the dead, you will be saved.
nali ivangeli mahala uyavuma ngomlomo uyavuma agcine kuvumile bese iyakholwa la sesipheleliswa khona umthetho kaNkulunkulu Amen. imahala le nto bazalwane imahala it's for free of charge, it's a gift uyanikezwa thathe nali ivangeli uyavuma ngomlomo bese uyakholwa Amen. uyavuma ngomlomo bese uyakholwa bese uma uyasindiswa bathi abanye usindiswa everyday noma siyona vele Yes. kufanele uhlale kholwa Yes. uvuma ukuthi awavuma izono zakho Amen. bese uyasindiswa isindiswa kwethu uza ngokholwa asisenzelanga akusiwa amandla ethu bathi sikholiwe sasesitholile ilungelo sasesitholile ilungelo lokudliva sasezulwini sasesitholile freedom from isono Amen. awungabuswa isono ngizalwane aba yazi iphika impela ungabuswa isono haleluya Amen. amen yabonga